Uyabephethe imali mfundisi. Ayimali bayiphethe msi. Uma ngilona umfundisi ole banana backbone. Ngibinda ibalance. Uzohamba, uzophela. Amen. Kodwa ungabona imali sewudansa according to their tune. Bana kuthela. Noma uphatheka kabi mina ngiyajabula kabi. Uthi mina lo noma ungangizwa noma ungafuni ukungizwa uzangizwa kuphela. Hallelujah. Amen. Ngoba ngisikhulumeli. Amen. Akusikhulumeli. Kukhona amadimoni amanye ahamba ayathwala esihogweni. Ajayela abalanga kokini. Uthi lo ntombazana uthabisile akatshona ukuthi uSathane ubathethe wayabaqeqethisa wabapheka emlilweni. Ukwenzela ukuthi bafike nemacheche ale anointing bahlale bangabantu. Wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, amalanga namalanga wethembekile Kepha yilelo nalelo elithela izithelo uyalithena ukuze lithele kakhulu. Kodwa lolo kepha lalolo ugatsha oluthela izithelo uyaluthena ukuba luthele ngamandla. uJesu ukhuluma ngani lapho? Ukhuluma nge-spiritual growth. Awuphelele wena ngenxa yokuthi wasindiswa. Awuphelele wena ngenxa yokuthi ugcwaliswe ngamandla kaMoya Nkweni. Every time you come before God's presence, uyabona ukwehluleka kwakho. Amen. You see your failures. Yikho ukuthi Jesu washoyo ukuthi lolo nalolo gada olithela izithelo uBaba uyaluphuna ukuze luphele ngamandla izithelo. Listen to me. God is interested in your fruits than in your gifts. Awehlise volume mdlaka ngenzela ukuzizwa nabo ngibezwe. Ngithi kuwe uNkulunkulu ujabulela izithelo zakho ayikhona isipho sakho. Amen. Amen. Ezulile akungenwa ngokuthi ubuchumayela. Did you know ukuthi esogweni kulabo abachumayela abaningi asebafayo basesogweni? Did you know that? Belengakwazi Google ku-internet uthole kulabo asebeke baya test iswogo bazokutshela kunabashumayela abaningi abazama ukucorrect intshumayelo zabo egehena is too late. Amen. Kunabaculi balokho behlabela bephethe imic every day eswogweni. Every hour you are faithful o Lord eswogweni. Ulokho esho ukuthi uJesu uthembekile kodwa is too late. Amen. Ngoba lalela ibhuku lika Mary Pastor, ulibala lelo bhuku, go and Google it. Uzokutshela lo muntu obehamba lo Jesu 40 days, 40 nights esogweni. Esogweni kukhona lonke uhlobo lwabantu. Kunabo bishop, kunabasunguli bamabandla esogweni. Kulabo mama babafundisi esogweni. Kulabo mama bomanyano. Kunamantombazana esogweni, khona amajaha insizwa. Yonke into oyenzayo private ingadlulanga egazini likaJesu ikusesogweni. Mangiphinde, yonke into oyenzayo private engadlulanga egazini likaJesu uyegehena nayo. Amen. Bathando, ngizotshela ukuthi isogo sikhona. Lezulu likhona. Please don't lose your life in hell. Amen.
njengoba uJesu eza kanje masinya nje, njengoba ubona izehlakalo zomhlaba zifakaza ukuthi uJesu seseduze, yini ekwenza udlale wena? Yini ekwenza uhamba uzula la ungakhanyi ukuthi ungumuntu ba? You don't have a direction in life. Why can't you seek Jesus? Why can't you come to your restoration? Mama, dlula la. Asibuyele. Bese ngabuyela, asibuyele kuSpms 19. La engiyakhona, faka umuntu. Siya ku 2 Kings chapter 5. La sepe nakho. Angikuba umuntu hayi. Asamba. Khona mama, asamba. Abahamba ngomthetho kaSimakade babusisiwe abagcina imiyalo yakhe, abamfuna ngenhliziyo ephelele. Babusisiwe abagcina imiyalo yakhe, abamfuna ngenhliziyo enjani? Ephelele. Inhliziyo enjani bathandwa? Ephelele. Okubonisa sobala ukuthi khona inhliziyo engaphelelanga. Wonke amazwi akhulunywa eBhayibheli awathiwa aqakathekile, awayekwa. Khona abantu abanhliziyo aziphelelanga. Lapho kukhulunywa ngabantu abanhliziyo ezinjani? Eziphelele. Asambe mama. Abangakwenzi okungalungile, Abangenzi isono, asambe. Isono siyenziwa ngabantu. kodwa abahamba ezindleleni zakhe. Kodwa bahamba endleleni zikaJehova. Kukhona indlela zabantu, kukhona indlela zamasonto, kodwa kule ndlela zikaJehova. Amen. Hey, Amen. mangiphinde ngike mina khona indlela zabantu, khona indlela zamasonto, kule ndlela zikaJehova. Amen. Jesus. Ya, ngakungala amen mana mphinde. Khona indlela zabantu, kule ndlela zamasonto, kule ndlela zikaJehova. Amen. Ya, khona indlela zabantu futhi. zabantu Kube le ndlela zamasonto, kube le ndlela zabantu zikaJehova. Amen. Angikwazi ukuthi wena ukweka bani indlela ubona. Yes. Kumbusendleleni zabantu, kumbusendleleni zamasonto. Phela umuntu osendleleni zamasonto kunzima ukuthi umbambe. Ngoba ngakuculwa la uyaculwa. Ngakuthandaza la uyathandaza. Ngakuzila ukudla la uyazila kodwa akakho. Yes. Yes. Makuna conference na ukhona. Makudanswe sonke na uyakwazi ukudansisa isonto. Hey, kodwa ke. Tshela umakhelwane wathi khona indlela zabantu, khona indlela zamasonto, khona indlela zikaJehova. Wena ukuyiphi? Wena ukuyiphi? Fundiswa sanjani? Ngiqhubeke ba. Nkosi. Wathi lo unike license la. Asanga. Uyalile ukuba izimiso zakho zigcinwe impela. Hey, sengiyalahleka manje. Akubuyele kancane emuva mambuze ngalahleka. Abangakwenzi okungalungile, kodwa abahamba ezindleleni zakhe. Hallelujah. Uyalile ukuba izimiso zakho zigcinwe impela. Uyalile kuba izimiso zakhe zigcinwe impela. Uyalile. He's God. Uyalile. He has commanded that his laws must be preserved or respected. Uyalile kuba izinqumo zakhe njengoJehova zingatebeselwa kungadlalwa ngazo. Amen. Uyalile ukuba indlela yakhe mayingadunyazwa. He's God. Uyalile ukuthi imithetho yakhe mayingadayilutwa. He is God in order to accommodate the people. Anto siyadayilutha indlela imithetho kaNkulunkulu kwenza ukuthi siaccommodate bonke abantu. Amen. Omunye umuntu wakwathi hayi mfundisi. Akuyona ikudala le. Isimanje lesi. Yonke into kumele itshintshe esontweni. Abafana kumele babuye bejama amacita kunankinga.
wawabona kuphi indoda egqoke icikwe ukwanile la ekhanda wawabona kuphi abanye bafihla amacici la enkabeni ngama-monitoring spirits phela i-Afrika iyakufuna ukuba muhle icabanga ukuthi ayikho muhle Amen. abona ikhiwa lizitintsha wena I never. kathi kiloyiwe kima Eish. sikolo ngibani Eish. kuyini okwenza umuntu omnyama ahamba kuphela efuna ukudinga ubuhle evuwe Eish. abanye bababona bagqoka isiketi esisuka la size la akukhani ukuthi sathungwa ngubani siqala lapha siyegcina lapha esiqale khona akakwazi nokudobha intumiwa phansi kodwa khona ubuphethe praise and worship omunye uthi awutight skin usibonisa umzimba wakho ubunqunu bakho asikho kuswimming pool la njalo makhelwane wathi kwata uma ufuna kodwa sizakala hayi bathandwa liqole liqole ngokumshumayelo wevangeli lokungcwele Amen. I Amen. believe in holiness. I believe in holiness. Sasibona uNkulunkulu ekhulula abantu abanye manje abasithenzi abanye becula praise and worship ngathi umuntu uyidevil worship. Akhuluma ukuthi uyise kanjani umfundisi eChurch. Yazi ukuthi enye secret yama-devil worship amabazi ukuthi kune-anointing ethile bayabaleka babuka. Bacele enyaweni. iSoweto izokhululwa. Amen. Snake pack for Jesus. Amen. Mana ngo interpret emthile bathi la ukufake khona inyoka. Kumbe iphakhi yenyoka lapha inyoka efuywa khona. Snake pack phela. Ngiyaphazamana. Snake packing. Kuthi ukupakha inyoka. Sizoyinqumika leyo nyoka ngegama lika Jesu. Amen. Sizodiliza umoya obopha abantu abasha la ukuba bangakhanyi ukuthi bangobani. Amen. Akusacaca ukuthi umuntu omdala muphi umntwana nguphi kuyafana nje. Umhlambi kaZelusi.